Matthew 7 verse 1 ngokukaMateyu wesikhombisa. Ningahluleli ukuba ningahlulelwa, ngokwahlulela enahlulela ngakho nani niyakwahlulelwa. Ngakho nangaleso silinganiso enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso. Ubhekelani ucezwana olusesweni lomfowenu, kepha ugongolo olusesweni lakho awuliboni na? Ungasho kanjani kumfowenu ukuthi, ake ngikhiphe ucezwana olusesweni lakho, bheka ugongolo olusesweni lakho. Mzenzisi, khipha kuqala ugongolo esweni lakho, khona-ke uzakubonisisa ukukhipha ucezwana esweni lomfowenu. Ninganiki izinja okungcwele, ningaphonsi amaparele enu phambi kwezingulube, funa ziwanyathele ngezinyawo zazo, ziphenduke ziniklebhule. Celani khona nizakuphiwa, funani khona nizakufumana, ngqongqothani khona nizakuvulelwa. Ngokuba yilowo nalowo ocelayo uyamukeliswa, nofunayo uyafumana, nongqongqothayo uzakuvulelwa. Noma ngumuphi umuntu kini ongathi uma indodana yakhe icele isinkwa ayinike itshe, noma icele inhlanzi ayinike inyoka na? Ngakho-ke uma nina enibabi nazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle, kakhulu iYihlo osezulwini uzakubapha okuhle abacela kuye. Ngakho-ke konke nokungakanani enifuna ukuba abantu bakwenze kini, kwenzeni nani kanjalo kubo, ngokuba lokhu kungumthetho nabaprofethi. Ngenani ngesango elincane, ngokuba isango libanzi nendlela inkulu eyisa ekubhujisweni. Baningi abangena khona, kepha isango lincane nendlela iyingcingo eyisa ekuphileni, bayingcosana abayifumanayo. Xwayani abaprofethi bamanga abeza kini bembathise okwezimvu, kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Niyakubazi ngezithelo zabo. Kungakhiwa yini izithelo zomvini emeveni, noma amakhiwane ekhakhasini na? Kanjalo yilowo nalowo muthi omuhle uthela izithelo ezinhle, kepha umuthi omubi uthela izithelo ezimbi. Umuthi omuhle ungethela izithelo ezimbi, nomuthi omubi ungethela izithelo ezinhle. Yilowo nalowo muthi ongathela izithelo ezinhle, yilowo nalowo muthi ongathela izithelo ezinhle uyanqunywa, uphonswe emlilweni. Njalo-ke niyakubazi ngezithelo zabo. Asibo bonke abashoyo kini ukuthi, Nkosi, Nkosi, abayakungena embusweni wezulu, kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bayakuthi kimi ngalolo suku, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho? Sakhipha amadimoni ngegama lakho? Senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Sukani kimi, mina benzi bokubi. Ngalokho yilowo nalowo owezwa lawa mazwi ami awenze, uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. Layithela imvula, kwafika izikhukhula, kwavunguza umoya, yashiya leyo ndlu, kepha kayiwanga, ngokuba yayisikelelwe yidwala. Kodwa yilowo owezwa lawa mazwi ami angawenzi uyakufaniswa nendoda eyisiwula eyakha indlu yayo phezu kwesihlabathi. Layithela imvula, kwafika izikhukhula, kwavunguza imimoya, yashiya leyo ndlu, yawa, kwaba kukhulu ukuwa kwayo. Kwathi uJesu eseqedile lawo mazwi, izixuku zamangala ngokufundisa kwakhe, ngokuba wayebafundisa njengonamandla, kungenjengababhali babo.